Dlule ezintweni ezinzima njalo. Amen. Ngiyanibingelela abazalwane egameni likaJesu. Amen. Amen. La kusekhaya eGood News. Amen. Amen. Sathi iveleni kukhona baNkulunkulu bazalwane simkhonde uNkulunkulu nje kube mnandi noma kungekho nje akube mnandi nje sithi vele kukhona baNkulunkulu. Amen. Abafuna indlu encane ujikela ngalana manje ma-asha khona. Amen. Asichubekeni bazalwane sikhonteni uNkulunkulu. Amen. Ya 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 ungithuma lena ngiyaya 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 ungithuma lena ngiyaya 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 ungithuma lena ngiyaya ungithuma lena ngiyaya ngiyaya ungithuma lena ngiyaya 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 ungithuma lena. Sanibonani bazalwane egameni likaJesu. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu usigcinile. Usiholile wasivusa wasihola kwaze kwaba la. Nasi insando yethu nokoti kwethu nokuhlakanipha kwethu kodwa kumusa. Amen. Ngoba bazalwane sifike esikhathini lapho lapho umusa osanele khona sine sonke. Labaningi bebafisile ukuba khona namuhla, labaningi bebafisile ukuvuka. Kodwa ngenxa yesimo leside abakakhoni. Labaningi bebabekwa itolo namuhla. Kodwa mina nawe uNkulunkulu usiniketele lo musa ukuthi sibe khona la. Akusikwethu baba wethu, akusikwethu kodwa kumusa wakhe. Ngingenwe emoyeni wami ilizwi lakho Nkosi yami sengilambele wena nje ungenubuseki ngihlanze ngihlanze emoyeni wami mangibethe lucobo lwami senginikela konke kwami kuwe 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 mabala onke Nkosi yami awungcolisi umoya wami ngihlanze kuwo namhlanje ungenze ngikufuku ngihlanze ngihlanze. Ngibe ngcwele ngiyakwethemba wena sengiyancika kuye ngihlanze ngihlanze emoyeni wami mangibethe lutho wesenginikela konke kwami kuwe kuwe nginga bingiziche enyala angithi sengifile nya inkambo yami khombeke kuye nowa angife yebo ngihlanze ngihlanze emoyeni wami mangibe mangibe qobo yebo sengi Nkosi yami. Hallelujah. Kuwe. Amen. Yawa, yawa lembewu, yawa, yawele emhlabeni. Bazalwane ninjani? Amen. Ngiyaphila nami. Mfundisi ngiyakubingelela egameni lika Jesu. Haleluya. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu usiphe. Haleluya. Amen. Siyabonga nje kakhulu kwangathi uNkulunkulu angakusida mfundisi. Tifika tiphepho nako konke uqine uhlale kuleli dwala egameni lika Jesu. Haleluya. Ngibingelele bonke bomake labakhona nabobaba egameni lika Jesu nabantu abasha Amen. be-Sunday school. Haleluya. Na MC ngiyakubingelela MC egameni lika Jesu. Haleluya. Amen. Bazalwane siyambonga uNkulunkulu kungumusa ukuthi uhlanganyele ebukhoneni baNkulunkulu. Haleluya. Singadisoli nje kuta kwethu kutomkhonda nanoma bese sijwayele ukuthi kunalama lemtingo lena sitawuqhubeka simkhonde uNkulunkulu noma ingekho. Haleluya. Nangithi ngiyabuka nje mina bazalwane lesikhathi ngathi isikhathi sokuthi siconze ukuthi sikhonda bani. Haleluya. Sikhathi sokuthi simnxuse uNkulunkulu ukuthi inkosi siphe emandla Yes. okuqhubeka sikhonde. Haleluya. Amen. Ingani bazalwane asikhonti umuntu thina. Yebo. Haleluya. Sikhonda uNkulunkulu. Yebo. Haleluya. Kwangazuthi kungaba setinhlitiyweni tethu nasemkhulekweni wethu ukuthi inkosi kulesikhathi lesi ngiphe amandla okuqhubeka ngikukhonde sijabhise sitha abazalwane sitha sijabhe ngoba sitha siconze kubona libandla la Jehova lifile kodwa thina lesikhona asingavumi. Haleluya. Amen. Bazalwane ngisukumele umuntu ombonga uNkulunkulu ungendele musa kakhulu egameni lika Jesu. Kunesimo lesibe khona emsebentini lesingazange sangiphatha kahle. Haleluya. Kangangoba ngive buhlungu kakhulu ngalimala kakhulu emphefumulweni bangcwele le ngalendlela lebengingayo ekucaleni. Fanele nje mhlezi ngabe bangi-admithile eRobs ngale ndlela lesimo sibe ngakhona, sibe buhlungu kakhulu, kodwa nje ngisukumele kutobonga uNkulunkulu bazalwane. Akuzange kungithika bede enyameni, angizange ngagula, angizange ngaye ekliniki. Ungiphile nje emandla ukuthi ngisamukele egameni likaJesu. Manje ngisukumele kutombonga ukuthi inkosi ngiyabonga, lesimo ngabe singende kabi, mhlawumbe ngabe sishaye stroke ngale ndlela kwendeke ngakhona, kodwa nje Jehova wangipha emandla, ngakhona kuqina, ngakhona kumelana naso egameni likaJesu. Batawumangala nje nabeva ukuthi hayi, ukhona mdluli, uyasurvive egameni likaJesu. Kungumusa abazalwane waNkulunkulu. Ngisukumele kutombonga, ngibona kuliphutha kakhulu uma ngingasihlala ngingambongi. Ngisukumele kutombonga bazalwane ukuthi ngikhona, ngiyachubeka, ngiyaphila. Kude nje la kubuhlungu khona, umphefumulo wami wona ulimele, kodwa nje sengiright. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, uyanginakekela ngetikhathi tonke, ungentela kahle noma mina ngingamendeli kahle. Angikwati kuhlala ngingambongi. Ungigcinile bazalwane, nemndeni wami sikhona, siyaphila, konke nje kuhamba kahle egameni likaJesu. Ngiloko nje ngithi Nkosi ngiyabonga lamandla longiphe wona egameni likaJesu. Ngiyadlula bazalwane etimeni letinye tingihlule ngingakhoni ukutamukela, kodwa nyalo ngitibonile ukuthi uNkulunkulu uyangithanda egameni likaJesu. Ngakho ngithi ngidawuhlala kuye, ngingasuki kuye, ngiyawumkhonda noma ngabe kwentakalani. As long bazalwane lendlu ingakadziliki yawa phansi, mina ngidawuqhubeka ngimkhonde egameni likaJesu. Ngiloko nje ukuthi Nkosi ngiyabonga. Gcinani bazalwana, sigcineni, asichubekeni simkhonde uNkulunkulu. Uma ngabe sikhona kuyiSunday, awungasho ukuthi hayi angiyi ngoba last week bekunganabantu. Kuta kwakho nguwe muntu, uNkulunkulu utawuba khona egameni likaJesu. Kwangathi uNkulunkulu angasita asiphe amandla kulesikhathi sitha sijabhe egameni likaJesu. Amen. Amen. Kokuqala ngizoqala ngibingelele batali bami bangekho. Haleluya. Bese ngendlula ngitithoba lukhulu kakhulu ngibingelela mfundisi wethu Pastor Khoza. Haleluya. Bese ngiyanibingelela nonke bobhuti, bobabe, bosesi. Haleluya. Nami ngite kutobonga inkosi bazalwane lengentela kona empilweni. Haleluya. Iyangigcina, iyasigcina nemndeni wami. Haleluya. Bengite kutobonga amandla kaNkulunkulu bazalwane. Haleluya. uNkulunkulu ukhona bazalwane. Haleluya. Lebe bafana nami bazalwane bahlala bavuka bofaka ama CV na kungendeki lutho. Ngite kutonikhuthaza ukuthi ningagive up bazalwane. Haleluya. uNkulunkulu ukhona. Usebenza ngesikhathi sakhe, ngendlela yakhe. Haleluya. Bekubuhlungu bazalwane ngihambe nebantu bofaka ama CV babaqashe, ngibona abantu bavuka emsebenzini, ngitibute ukuthi mara why mina? Haleluya. Ngabuye ngatinika amandla ukuthi uNkulunkulu usebenza ngesikhathi sakhe bazalwane. Haleluya. Ngitobonga nami ukuthi kusasa ngiyaqala. Kule leadership lengitholile ngala. Haleluya. Ngiyaqala kusasa. Haleluya. Ngiyabonga. Noma sekutheni awungiyeke mina, awungiyeke noma sekutheni, noma sekutheni, awungiyeke mina, awungiyeke mina. Haleluya. Lokhu kumele kubonga inkosi yakhe. Naye lethe imgcinile nebatali nemndeni wakhe usaphila. Bazalwane nami ngiyambonga uNkulunkulu langenela kona imihla nemalanga nemndeni yami. Uyasigcina siphilile. Haleluya. Kude lekutheni nedi ngisukumela kutombonga ukuthi usigcinile since ngatalwa ngingaka, ngikase ngayolala esibhedlela ngithi ngiyagula, nebantu abami nabo kunjalo, since ngabathola abakasi ngabagijimisa ngaya nabo esibhedlela. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngifuna kusho bazalwane ukuthi asimkhondeni uNkulunkulu, simkhonde ngathi siyaqala. Haleluya. Simkhonde ngathi asikase seva ngaye, siyaqala kuva ngaye lasontweni. Konke kutolunga. Haleluya. Ngiyabonga. Haleluya. Sanibonani bazalwane. Nami ngithanda ngibonga inkosi yami lengigcinile, lengisuse lapha ekhaya ukuthanda kwami ukuthanda kwayo. Anginako lokuningi bazalwane kepha ngithi ngitombonga ukuthi usangigcinile unyaka usaqalile, usangigcinele nemndeni wakithi wonke kanye nemntwanami. Amen. Nami nje ngithanda kubonga ukuthi ngiyavuka bazalwane kuningi noma ngabe tinkinga tiba khona kepha lokuthi uyasivusa kanye nemndeni wethu nabomnakethu siyalibona la kusuka kwalekuseni phindze kushone. Amen. Ngibonga ukuthi nalapho inkosi ingigcinele khona ukuthi ngisabamba bambe khona kusasenjalo bazalwane naye ngisebenza nabo kusasekubantu kahle sibambisene ngalokho kakhulu bazalwane. Ngiyabonga nje anginawo lamanye nami ndabuyela phasi. Sabelela, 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 sabelela. Haleluya. Amen. Ngiyambingelela abazali egameni likaJesu. Amen. Amen. Ngiyambingelela abazali egameni likaJesu. Amen. Amen. Niphilile. Amen. Kahle. Amen. Haleluya. Amen. Ngibingelele nje umfundisi wethu Pastor Khoza lokhona phakathi kithi. Amen. Tandla kakhulu. Ngibingelele nonke bazalwane ngokuhlukahlukana kwenu. Ngeke ngicethe bazalwane. Amen. Amen. Ngibingelele nababowethu asengekho sihambisa umsebenzi kaNkulunkulu letinye tindzawo. Amen. Amen. Bingelele nje nonke bazalwane nikhona endlini yaJehova Simakadze. Amen. Haleluya. Amen. Ngime phambili nje bazalwane. Nami nje ngimncane kakhulu. Amen. Ngishela live lemnikelo nje kafishane. Amen. Amen. Ngibonge nje nemculo kakhulu. Ngibusise kakhulu nje le ngoma. Sinqobile nje ngathi ngimfonele nje. Amen. Ngiculo nje ngizawungena ngalo la stage manje. Ngasho ukuthi uNkulunkulu ubonele ukuthi ah ngathi ngevalo kancane. Wavela kukhonekile. Amen bazalwane. Amen. Lo ume phambi kweni ubrother Ezekiel. Sibongo asikabaleki. Umfana kaNkulunkulu. Amen. Angisibe umKristu ke mina umfana kaNkulunkulu. Amen. Haleluya. Amen. Nikhona? Amen. Nikhona bazalwane? Amen. Kumnandzi kuba la. Amen. Kumnandzi kuba la. It's nice to be here. It's nice to be here. Kumnandzi kuba lapha. Siyabonga bazalwane, uNkulunkulu omuhle. Emsebenzini omuhle ukuthi ku ngabi nale gita. Amen. Hey, kunamaphimbo lawo bengesiziswe. Yeah. Jesu, nasala phuma vele brother lamaphimbo. Nasala phuma. Hayi amaphimbo lawo mahle lapha cela. Ha. Amen. Amen. Ngithanda kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Ngehlito yami ngithi noma ngabe ngihambe endleleni nje ngiphazamiseka mara yena ngiyamkholwa. Ngiyamthemba kakhulu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Sizathola livesi lapha ku Genesis 4. Genesis 4 verse qala ku verse 1 ugcine ku verse 4, yeah, verse 4, yeah. Adamu wamathi Eva umkakhe. Eva wakhulelwa watwalwa watala eKhayini wathi ngitfole indvodzana ngekusitwa nguSimakadze. Emva kwaloko watala Abela umnakabo. Yena-ke Abela waba ngumelusi wetimvu, Khayini waba ngumlimi wemhlabathi. Ngekuhamba kwesikhatsi Khayini waletha umnikelo wetitselo temhlabathi kuSimakadze. Na Abela waletha ematibulo etimvu takhe letikhuluphele. Simakadze wanaka Abela nemnikelo wakhe. Amen. Amen. Hallelujah bazalwane. Jesus. Sithola incwadi Genesis amadodana lamabili. Hallelujah. Amen. Amadodana amabili aAdam. Ekuqala. uKhayini na-Abela. Hallelujah. Amen. Athi la ngichaza la ku verse 3 singekuhamba kwesikhathi. Hallelujah bazalwane. Amen. Khayini waletha umnikelo wakhe. Shuthi uma sinikela akuyi ngelisuku. Akuye usidingake. Lethi nje kuhamba kwesikhathi. Nangithi ngiyabuka kulamadodana amabili kude umuntu ebeka abafundisi ukuthi kuyanikela. Usuke enhlitweni yabo. Maybe ngiyacabanga maybe ngalomunye bekalima lomunye bekamelusi. Maybe lomunye bekanabo 12 14 khona la sebakwadi kunikela. Hallelujah bazalwane. Amen. Funa sifundiseni ukunikela sifunde ukuthi lamadodana amabili uKhayini na-Abela. Ngo-Abela wanikela ngetimfuyo takhe letikhuluphele letajabulisa abangiSimakadze. Lokusuka kuphi enhlitweni yakhe. Ngoba uma siphila bazalwane, uma siphila sijabulise uNkulunkulu. Singathi jabulisa thina ukuthi sinako konke uNkulunkulu abe simjabulisa ngani. Ngoba uNkulunkulu uma sinikela akasho ukuthi yena ude uvivinya wena ukuthi inhlitiyo yakho injani. Naka uAbraham ngicela ukhuphuke uhlabele umivane emhlatshelo umntwana wakho Isaka. Hayi ukuthi bekente lenye into kwasahlaba yona umnikelo. Bekanayo into letiningi ukuthi angabhekana netinkomo lo Abraham bekanako konke. Mara wasicela ivane yayo umntwana wakho lokuqala. Ngabe wena ungavuma yini? Ngathi uNkulunkulu ucela umholo wakho kuqala unikelele. Ungavuma. Amen bazalwane. Amen. Ngisekhona. Amen. Hallelujah. Jesus. Amen. Sesifundise bazalwane ukunikela ngoba kunikela akuyi ngemalanga. Akuye ukuthi ukuphi noma ngabe kuphi yanikela. Ithi iBhayibheli ngokuhamba kwesikhathi baletha ilomnikelo kuSimakadze. Unganikela nyalo uphumela uthola umuntu ohluphekile umnikelele, uphumela uthola lomunye athi ngathi uyamsida. Ngoba kunikela kuyi ngelanga ukuthi namuhla ngiyanikela cha. Kuya ngesikhathi leso ubukene naso. Usinyalo ngiyanikela nanguNkulunkulu uvelile. Ngoba lesilivi lakhe labanikela labaphuyile shuthi baboleka Simakadze. Sesimakubuya letinto tibuya setiphinda phindwe kaningi. Amen bazalwane. Kude lo tomsolo ngoba lisila ekugcineni kuKhayini. Awathi yini? Azithi angithi Nawenta lokulungile uyemukeleka. Nawungendi lokulungile sono. Haleluya bazalwane. Amen. Nawungenti lokulungile shuthi sono. Ngoba untitshela usono uhlanganiphile ugodlela uNkulunkulu. Kanti godlela wena. And le sono lesokulandzelela. Ngoba labanye bakhala bathi banikela abaphumeleli, bakhala bathi banikela bahlupheke. Labanye bangena etikweletini mara banikela. Abanikeli ngani ngenhlitiyo yabo lejulile lesuka kuSimakadze. Ngoba uNkulunkulu ufuna inhlitiyo levumako isuka phakathi mawunikela. Uthi Nkosi nawumnikelo wami ngiyonikelela wena. Ungabuki isimo sakho. Keja qalisa uNkulunkulu kuko konke lokwendaba. Amen bazalwane. Amen. Anginawo lamaningi nami ngiyakushiya usibusise. Singavala amehlo sibusise. Wonke khondani Simakadze ngentokozo, sondelani kuye ngekuhlabelela kwenjabulo. Yatini kutsi Simakadze nguNkulunkulu, sadalwa nguye, asitidalanga, sisive sakhe netimvu tendlelo yakhe. Ngenani emasangweni akhe ngekubonga, nasetibuyeni tendlu yakhe ngekudvumisa. Mbongeni, mdvumiseni libito lakhe, ngobe Simakadze muhle, umusa wakhe uhlala umile kuze kube phakadze naphakadze. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, wethembekile Moya loyiNgcwele, wethembekile Simakadze. Asimbonanga lofana nawe, asimbonanga longalinganiswa nawe. Wena Babe loyiNgcwele, wawukhona umhlaba ungakabibikho. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, umuhle Moya loyiNgcwele tikhathi tonke, umuhle Dwala lamathwala, umuhle Somhlekazi. Phakama ke Omega, phakama ke Alpha, phakama ke Libola phakade. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, wena Babe loyiNgcwele ufanele kudunyiswa, ufanele Babe loyiNgcwele kubabadwa. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, besingaba yini Moya loyiNgcwele masingasuka kuwe? Wena Babe loyiNgcwele uphakeme, akekho Babe longafananiswa nawe. Umuhle ke Dwala lethu, umuhle ke Libola phakade. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, wethembekile ngato tonke tikhathi. Thatha indzawo yakho ke Dwala lethu. Oh yes, Jesus. Haleluya. Ngiyanibingelela abangcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngalokhu ukutithoba abangcwele ngehla phambi kwaNkulunkulu. Ngibingelela the Trinity, God the Father, God the Son and the Holy Spirit. Hallelujah. Lelo kusenta ukuthi sihlangane kulena ndzawo ngenxa yakhe. Hallelujah. Bese ngiyandlula ngibingelela the angel of the house, apostle, hallelujah, our father, hallelujah, the caterpillar, hallelujah. Ngiyambingelela na lady apostle, hallelujah. Egameni lika Jesu Kristu ngibingelele emndeni wonke wakaShabangu, hallelujah, bangcwele. Ngalokhulu ukutithoba ngibingelela babe phakathi lokhona phakathi kwethu, hallelujah. Hallelujah. Ngibingelela brother Hezekiah, ngibingelela Mr Mathenjwa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kwangathi uNkulunkulu angabagcina njalo, haleluya, abaphe labafisako, haleluya, bangcwele. Amen. Bese ngiyandlula ngibingelela timbokodvo, haleluya, haleluya. Phakathi kwethu khona Makela Khoza, haleluya, bazalwane. Khona sesigaba khona Makemvubu, khona sesithobile. Hayi bazalwane, angingicethe ngoba nganibala nga 1 1, labanye batosala. Ngibingelela egameni lika Jesu khona sesinqobile bosesi. Ngibingelele nonke bosesi, nibahle kakhulu, haleluya. Ningayekeli bangcwele kumkhonda uNkulunkulu. Mina ngisingilutho bazalwane ngaphandle kokuthi nina nibe khona. Angeke ngifike ngisherele live laNkulunkulu titulo, kepha kudingeka abantu abanjengani, haleluya, bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ebangcwele, sifakaza ngayo imihla nemalanga ukuthi usigcinile, uyasilondvolota, haleluya. Siyambonga kakhulu, simbonga ngalomusa. Abantu abankulunkulu bafakazile bazalwane ukuthi kungumusa, haleluya. Asiphili ngoba sihlakaniphile kumbe singcono, kepha ngemusa waNkulunkulu. uNkulunkulu usasigcinile bangcwele and usasipha amandla. Uthi lomnye emhlabeleli Angikase ngimbono kaJehova anqotshiwe endleleni. Haleluya. Amen. Lithi livi laNkulunkulu angikase ngimbone kaJehova anqotshiwe. Haleluya. Amen. Ngisho into ekhuluma ngokuthi ungavumi kunqoba. Ungavumi sitha sinqobe. Haleluya. Noma ngabe yini lento ekhona endleleni uthi ngiyala. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu ufuna abantu. Ufuna amasosha. La katawuma haleluya. La tawuma amele iqiniso laNkulunkulu. Waze wangakhona kumele iqiniso laNkulunkulu. Awusimfana kaNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Amen. Ngithi namuhla into ekutokhuluma ngekuthi ungavumi. Amen. Haleluya. Amen. Ungavumi ukuthi unqotshwe sitha. Amen. Sevini laNkulunkulu siyaphuthuma. Laphana ukuthi khulu 7. Sitawuqala laphana ku verse 4. Haleluya. Noma ngalicala ya sengilicale kahle le ku chapter 1. Lapha into liva kahle leli live laNkulunkulu ningalali phela abazalwane. Siyacedza nyalo isikhathi nje. Angisingo ngo4 ngoba ngiyathi ngiba nalo isikhathi. Sitawumukusha 2 simukile. Haleluya bangcwele. Amen. Lithi live laNkulunkulu Gideon uhlasela emaMidiyani. Ngakusasa ekseni ngeluvivi Jerubhali lo bekungiDeoni nawo onke emadvodza labehamba nawo bemisa emthonjeni waseHarodi inkambu yabakaMidiyani yayingasenyakatho esigodzini lesasisedvute nentsaba iMore. Verse 2 Simakadze wakhuluma kuGideoni wathi lamadvodza lohamba nawo manyenti kakhulu kuthi nginganikela emaMidiyani etandleni tawo. Funa baka-Israyeli bathi shaye sifuba bathi sithi sinzisile ngemandla ethu. Verse 3 Ngakho memetela kulamadvodza uthi naku lokushiwa ngilowesaba lo lowesaba naku nakukhona lowesabako nalongenwa ngemandi emadolweni. Oh glory to God. Ngicela leli verse ulifunze nami unalo lapho Kristo khona kuhambisana. Nangabe kukhona lowesabako nalongenwa ngemandi emadolweni akasuke lapha entsabeni iGileyadi ancanzeke abuyele ekhaya. Ngakho kwancanzeka emadvodza la 22,000 kwasala 10,000. Haleluya bazalwane. Verse 4 uthi kodwa Simakadze wakhuluma kuGideon wathi asemanyenti lamadvodza wathathe wehlele nawo emfuleni ndakuhlungela wona khona lapho. Nangithi lona utawuhamba nawe kufanele ahambe, kodwa nangithi lona angeke ahambe nawe kufanele angahambi. Glory to God. Verse 5. Haleluya. Ngakho Gideon wathatha lamadvodza wehlela emfuleni. Nakafika lapho Simakadze wakhuluma kuye wathi yehlukanisa labo labanatha ngekuqapha lamanzi njengani njengenja. Inja inatha njani bazalwane? Angishenda so. Amen. Uthi uNkulunkulu kuGideon akahlukanise labatawufika lemfuleni le banatha njengenja baqaphe so ngelwimi. Nimve kahle. Uthi labatawufika banathe ngekuqapha lamanzi njengenja kulabo labaguqa phansi nabanathako. Hlukaniseke kabili ukuchaza. Haleluya. Verse 6 Emadvodza lanatha emanti ngekucaphate ngekukhaphatela nangekucapha aben 300 phezu kwa 10,000. Haleluya. Onke lawa lamanye emadvodza aguqa phansi ngemadvolo anatha. Verse 7 Simakadze wakhuluma kuGideon wathi ngalamadvodza la 300 lanathe ngekucapha ngitanisindzisa nginikele emaMidiyani etandleni tenu. Haleluya. Hambisa onke lawa lamanye emadvodza nguloyo naloyo akabuyele kubo. Ngakho Gideon onke lamadvodza wawabuyisele ethendeni yawo, kodwa kwasala lawa la 300 Lanatha lathatha imiphako emacilongo alaba labanye. Oh Jehova. Haleluya. Amen. Uma ufunza kahle livi laNkulunkulu lana sithola indvodza leGideon. Umuntu alifunza ngale ku chapter 6 last week apostoli uthe uma kakhuluma la emva kokushumayela kwa brother Alex, haleluya, wakhuluma ngemandla kaNkulunkulu, haleluya, la sinqoba ngawo khona. Levi ephelile bekushumayela apostoli wathi asambeni ngalamandla la uNkulunkulu awabeke kithi, angithi bangcwele. Lana sithola Gideon ubitwa nguNkulunkulu, haleluya. Ngicela ngimkhuhlane kancane but uNkulunkulu akangiside. Lana bangcwele sithola Gideon. Gideon bekamntwana waNkulunkulu, haleluya. Ngepha uphuma emndenini labakhona khona tithixo. Glory to God. Uma bakhona tithixo, uNkulunkulu uyabuka kunempi lehlaselako. Bantu abaka-Israyeli bathi uma batshale titshalo bayafika bakaMidiyani, bafike bayavuna ngendlela bafuna ngayo, bafika bayangena bayadendela. Bese uNkulunkulu wathula wabuka abantu abaka-Israyeli. Bathi abantu abaka-Israyeli bayahlupheka, bahlushwa amaMidiyani. Haleluya. Wathi uNkulunkulu asabuka weva kuhlupheka kwabantu abaka-Israyeli, wababuka babaleka bayobhaca, babhacekela amaMidiyani ngoba bese kabahlupha isikhathi lesithi. Kepha glory to God, ngoba where there is a man to pray, there is God to answer. Hallelujah. Gideon uma sitambuka shazi bekalinxusa lelingadiveti, bekakhuleka kuphi? Ekhoneni. uNkulunkulu wamnaka Gideon, ngoba uma ufunza ngale verse 6 lithi Gideon bekathi ihlalele la kugaywa khona. Ninake lo mntwana shame lo abakhamana lapha. Haleluya. Amen. Lithi lona livi laNkulunkulu Gideon bekathi gayela esigayweni ahleti. Wathi uma kahleti wafika ingelosi yaSimakadze. Haleluya. Ngoba naye bekabhacile. Ebazalwane kuyingoti kuthi uhambe naNkulunkulu kuze khathi kufika timo wena soyahlehla somela ekutheni uthi hayi mina ngeke ngitingene lethi mina hayi leta atingifuni. Akukho impilo lelula bangcwele. Haleluya. Ayikho impilo lelula. Kude into leqhamuka easy. Even in the house of the Lord. Kuthi uma kuvuka ama attacks uNkulunkulu ufuna abantu abanjengabo Gideon. Lakathi angakubita bese uyasabela. Gideon yafika ingelosi yambita wabe suyalalela, ngoba kulalela bangcwele kubalulekile. Haleluya. Bathi ungalaleli bantu, lalela uNkulunkulu. Gideon akazange alalele bantu, wakhetha kulalela uNkulunkulu. Haleluya. Wathi uNkulunkulu mambitile wakhuluma naye, wakhuluma naye, wathi uma khuluma naye wakhona kuhlukanisa ukuthi nyalo uNkulunkulu is about time God want to use me. Ngoba uNkulunkulu masefuna ukukusebenzisa akadzingi ukugokota kumakhelwane, utakuwe akukhombise ukuthi now is the time la ngifuna mina ukukusebenzisa khona. Glory to God. Amen. Lana sithola Gideon uya kuNkulunkulu uyamlalela. uNkulunkulu uyambitha uthi yabona konakele, mina ngifuna wena ukuthi uhambe uyonqoba, ngoba kumnandzi ukuthi ukhethwe uNkulunkulu kuna ukuthi uvotelwe bantu. Haleluya. Amen. Bantu labavotelwe bantu bahamba bahluleke endleleni. Kepha abantu labavotelwe uNkulunkulu akabahluleke ngoba ubaphe amandla okunqoba. Ngithe uyiba ngumnqobi, ukhona kumelana netimo. Haleluya bazalwane. Lana sithola Gideon uyema ulalela uNkulunkulu. Glory to God. uNkulunkulu uyamtshela ekuseni ngelivivi uthi hamba umemetela ubite onke lamadoda, ngoba ebagcwele kuthi uma kufika timo bese kuyamenyetelwa bathi asizileni, labanye bathi angeke sazila thina. Haleluya. Kepha Gideon wathi uma memetela bamlalela, beta onke lamadoda. Uma lisho livi laNkulunkulu lithi bekamanyenti kakhulu. Waze uNkulunkulu wathi hayi eGideon ayisibobonke lotonqoba nabo, ngoba linyendi liyahlupha ebangcwele. Haleluya. Amen. Umuntu awubuka linyendi liyayona. Haleluya. Amen. Tuka linyendi kunebantu abagosiphayo abakethi kutolwa impi empini, batele nje just ukuyobuka ukuthi ngibobani labalwa ngqondo. Haleluya. Tuka linyendi kunebantu labonisa labanye ngenxa yelinyenti. Uthi uma usukuma brother Hezekiah uthi ufuna kusebenzela uNkulunkulu ngenxa yebunyenti kuvela munye athi nangiyawutenda yena. Linyenti lihlupha lapho. Hallelujah. Amen. Kepha wena umuntu awuhamba naNkulunkulu ulalele yena, akekho umuntu otakonisa endleleni. Glory to God. Gideon lana wamlalela uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wathatha lamadoda wabithe wababithe bangcwele, wathi uma kababitha wathi uNkulunkulu hayi bangendi kakhulu lamadoda lo wabithile akanyalumela ebazalwane, hayi mayekabitha khona. Hallelujah. Amen. Uma utawubuka kancane, haleluya, timbithi uma tivuka kuvele labantu lakhuluma ngabo la nkulunkulu labayilani. Uthi Gideon nangabe phakathi kwenu ukhona lotiva ngathi yena ungenwe manje emadolweni uyasaba lempi lesiya kuyo, akahlehlele emuva, ubanika lithuba uthi hambani emakhaya. Haleluya. Ngoba ayisibo bonke abantu lotohamba nabo lababekelwe ukuthi utawufika nabo ekugcineni. Glory to God. Amen. Noma ngabe kusemsebenzini ningafika baniqasheni beyi-10 but angeke nize ikhampani yofika ekugcineni solo niyi-10. Haleluya. Amen. Ngekuhamba kwendlela bakhona abatawuretrench, bakhona abatawuyekela endleleni athi ngithole umsebenzi ongcono, bakhona endleleni abatawubadinga inkinga abagcine babakhiphe. Haleluya. Bakhona abatawulova kakhulu igcina ibhosi ithi hayi lo sengimnika ama-warning sekwanele asalaphuma. Haleluya. Nala kuNkulunkulu kunjalo. Haleluya. Kunjalo naNkulunkulu ebangcwele. Singayicala umuntu abuyele ebandla acala elikhulu ngenxa ebudze bendlela. Kwahamba endleleni uNkulunkulu watikhethela ngoba uthi uNkulunkulu kuGideon bathathe lamadoda lalasele layithenge ngoba bebayi-22,000. Wathi mukani 12,000 yonke yamuka kwasala 10,000. Wathi uNkulunkulu ngicela uthathele 10,000 ngoba uNkulunkulu uthi bangiyabavivinya. Haleluya. Ngibalingi ngiyabavivinya tivivinyo athi kade litokubulala. Haleluya. Timo lohlangabetana nato athi kade litokuqetha, kepha uNkulunkulu ufuna ukubona ukuthi wena uthembekile yini and uyamathemba yena. Haleluya. Lana kukhombisa thini? Khombisa ukuthi singaba banyendi but ayisithi sonke lesi strong in the Lord. Hallelujah. We can pray in tongues. Singarabakhatheka la sifolela sibe baningi but uNkulunkulu uyathi ukuthi kule 10 lerabathekako bayi-2 kuphela. Hallelujah. Amen. Thothi babili labo labathandaza ngokweqiniso. uNkulunkulu lana uvumele Gideon beda ngoba uNkulunkulu usibide sonke ukuthi sitomkhonda ngithi bangcwele. Bathi uma bafika wafika Gideon athi anangabe uvothi uyasaba ncanzeke ekhaya. Bathi hey mina ngishiye umfati wami ekhaya ngiyamuka. Lo munye wathi hayi angeke ngiceda kwakhala endlu yami nehle ngifuna kongena kuyo ngilale ngihamba ngofa empini ke. Lo munye wathi hayi angeke mina ngiceda ukuthola ipromotion angeke ngishiye lapha induna yami ngibeke esikhundleni ngiyele empini angeke. Bamuka. Hallelujah. Kwasala 10,000. Just imagine 22,000 kwasala 10 but still kule 10,000 athi uNkulunkulu no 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 ungaqhazwa kule 10,000. Ayisibo bonke lotonqoba nabo mina ngiyakhethela yehla nabo uyele mgwenya le. Hallelujah. Kunetingwenya lapha bathi nyaka sihambe songena emandini singangena sonke la angeke angishe bazalwane. Sofika phasime ngithi ha ngeke phela wathi inyawo lami ledliwe wathi if la ngihamba ngisabuya kuba ngiloka ngithi bazalwane. Nasekholweni kunjalo bangcwele. Uthi umkhonda uNkulunkulu kunetimo leti tawufika tikwende ngathi ungakhwitha. Kunetinto leti tawufika tikwende uve ngathi uNkulunkulu akekho. But uNkulunkulu uthi those who trust in him ubaphe amandla ekunqoba. Hallelujah. Ngoba uthembele ebantwini mandla yaphela. Glory to God. Mandla ahamba yaphele bazalwane ngoba wena uciye kusesithobile. Uma silevika ngiyesontweni nawe uyi. Ngoba kakayi yena. Hallelujah. Amen. Uma singive bakhuluma ngakaloko ukuthi nami usekumcethe amandla ngathi kumele ngenteni. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu uthi ufuna abantu labatawuma babuke kuye ungabuke emaceleni. Hallelujah. Fix your eyes unto the Lord. Utawuba mnqobi. Hallelujah. Uma bangcwele besihamba ngokuthi siva inkulumo. Ngabe siyekelile kumkhonda uNkulunkulu. Kuba besiya ngokuthi siva ukuthi bani wenteni, nathi asikho ngcwele. Hallelujah. Jesus. Loyo naloyo. Unakwakhe lokumsinzako. Uthe yini nenonke lenisinzako buyani. Noma ngabe tono tentibovu kwengadi. Usho njalo lapha ku-Isaya 1. Uthi besizoqoqisana. Noma ngabe tono tentibovu kwengadi. Mina ngikade washo akakhulumi ngetono le nina inkinga bangathi umuntu usono. Ngimbona thako, ngiso sono ubuke sono. Bangcwele tono dinenge. Hallelujah. Amen. Kungamkhona uNkulunkulu umhlambalade kusono lokho. Lesikhulu leNkulunkulu angasifuni. Hallelujah. Amen. Lokuthi wena namhla utawuvuma ukuthi inkosi wena inkosi nemsizi wempilo yami. Kusasa uma kuvuka timu yapheshulwa ngibuyela le emuva. Hallelujah. Lana sithola Gideon hamba nawo lamasosha. Ufika phansi emfuleni. Uthi uNkulunkulu labo labatawufika, ha my God. Labo labatawufika banathe njengetinja. Niyakwathi kunatha njengetinja. Amen. Ngalo phethe isibhamu banikwe ibhamu phela. Uma uchubeka nalo lisibe baphethe imacilongo ngala baphethe ini tikhali tekulwa ngithi bangcwele. But basehlela nabo emfuleni. Uma ufika lapha emfuleni mina ngidathkhethela bami. Maye kumnanzi ukuthi ukhethwe nguNkulunkulu ebazalwane. Kumnanzi ukuthi ushayelwe tandla amazulu kunokuthi ushayelwe bani emhlabeni. Kanti emhlabeni bashayela tandla namuhla one mistake awusasimuntu. Bathi uNkulunkulu uthi mina ngiyabati bami. Umuntu awufunza lapha kuJohane lithi lona uNkulunkulu timvu takhe uyadati nato tiyalati liphimbo lakhe. Hallelujah. Hayi maphimbo ebantu but liphimbo laNkulunkulu siyalata ngithi bangcwele. Uma sitha sibhodla uyakhona kuhlukanisa sinalobhodla sitha ngiyalobhodla uNkulunkulu. Gideon wakhona kuhlukanisa kuthi nyalo uNkulunkulu lo lafuna khetha bakhe. Mina bengitikhethele bami ngoba ngibite emphakathi wonke. Ungafuna kuhamba nelinyendi ngiyakutshela uma uNkulunkulu angafuni uhambe nalo utawugcinisale wedwana. Jesus. Hallelujah. Amen. Utawugcinisela uyi-one. Ngoba wena uhamba ngani ngemibono yebantu. Bantu balahlekisana, bantu baduhisana, bantu badzilitelana amakhaya, bantu badzilita lokwakhekile bakwende kudzilike. Ngenxa yani yelinyendi. Glory to God. Sekusikhathi bazalwane kuthi ube ngiloyo naloyo ehlukanise kuthi mina ngihamba naNkulunkulu wami, mina ngihambi ngemuntu. Hallelujah. Umuntu uyakhohlisa. Mina bazalwane ngikubonile baningi bazalwane bakhohlisana uma kusile. Asambe ngalabathwalana hamba umshiye leyabuyela. Hallelujah. Amen. Ngintshela iqiniso. Neyengana yasithwalane nambe. Kufikela komuntu ukukushiye kusasa kunyonyoba kuphinde kubuyele emuva. Lokho akahluki ukuthi wenzile makemvumo. Ubonisana nemngani wakho. Aze ashiya wena. Nawe ushiye yena uhlela phaka umhahla kwenzawo. Why yena angasuka? Akanadimo yena. Hallelujah bazalwane. Amen. Sinato timo. But ngenxa yokuthi awufuni ukulalela abantu. Uloku umile abeketela. Emsebenzini tiyavuka time bangcwele. But awulalela ama colleagues akho. Ubuka ukuthi wena still isalary kuwe isangena. Hallelujah. Basuka bathi ba strike uthi mara ngale cela uzimbani angi strike mina. Yeah. Ngoba ngifuna lo msebenzi. Angithi bazalwane. Amen. Mara wena ungaba liphepha bathi kuyiwale uyakhona. Kuyabuya uyabuya. Awuna direction. Ugcina usale wedwa. Ukwabona liphepha lihengekile edradini. Awabi angaba manengi kofika sivunguvungu amanye akhuphuka ahambe lisale lapha. Kusemhlabeni haleluya bangcwele. Amen. Lana sithola Gideon hamba nawo amasosha. Wehla nawo uya emfuleni. Uyafika uNkulunkulu uthi lokunguwona wona. Ha ha. My God. Utabona ngicapha. Laba bacaphe ngilabo kuthi noma ngabe kuvuka timbi, laba labaphethe tikhali bangathi nayi impi basukuma ngabatikhali batiphethe bayambili bayonqoba. Hallelujah. But lo ngasingibona bona benteni. Bafika le bathatha tikhali. Batibeka la behlele emfuleni bona thamandi ngetandla. Hallelujah. Labo sikhuluma ngani? Sikhuluma ngathi bazalwane bekuthi uma kufika timo sithatha konke kwemithandazo besikuthandazile sikubeka eceleni. Sekuphila mina egelekece angisayingeni. Sengiyekela nokubuka uNkulunkulu. Sengibuka le timo lentibonako. Hallelujah. Amen. Bothi ngingumnqobi mina. Ngingumnqobi. I'm more than a conqueror. Lithi livi laNkulunkulu, mina ngiyanqoba ngaKristu Jesu longiphe amandla ekunqoba. Amen. Hallelujah. Amen. Asimi la bazalwane ngoba konke kuhamba kahle. Yes. But sithemba uNkulunkulu. Glory to God. Tshela makhe uthi phela sithembe uNkulunkulu. uNkulunkulu esimthembile. Ungathembi bantu. Bantu bajika. Lana bafika lemfuleni ngoba yena Gideon bekangathi bekahamba athi Jesu hamba nebantu abaright masosha laqinile tigalama. Kepha uNkulunkulu wamprovela wathi hayi ungathuswa ngile mithimba yabo. Ungathuswa ngilokudlakela abasimasosha sibili lawo. Ngoba kunebantu abafika etimpilweni tethu bangcwele bafike ba-acte ngathi ba-genuine. Ngathi ngibo ngibo. Kanti batele kutontani to-destroy impilo yakho. Yeah. And ungaboni. Yes. Ngoba kukahle usuconsulte kuNkulunkulu. Uthi inkosi nje ngibona ngangani nabo ba-right yini lapho. Hallelujah. Amen. Noma ngabe bangani choose wisely. Uthi inkosi ngikhethele bangani laba-right. Lana nkulu every time uNkulunkulu uyamniketa i-test. Yes. Ngithi nangabe lo prayer partner yami Nkosi ngifuna umbona ngaloku naloku naloku. Amen. Hallelujah. Jesus. Uma nihamba endleleni ihlukana bekangasinguye uNkulunkulu akhethele yena uthi khethele wena. Glory to God. Amen. Kuyingoti ukukhethela. I-favoritism ingoti. Ngoba ukhetha nebantu aba-wrong. Ukhetha abapartner la wrong. Ukhetha abangani laba wrong. Uthitshele nemsebenzi. Ungawufuna umsebenzi but because ngoba ubuka isalary. Kuthi ngiko la uNkulunkulu akufuna khona usakhona ukuhlukanisa. Ngoba bathe ngala kuyaqashwa nami ngiyakhona ngilinye ilaki. Bathi hayi angisicashe uthi angeke ngamane ngodiza ngala. Uzudize kanti uyongena enkingeni. Hallelujah. Ufostele uNkulunkulu aloku akustop athi no ungayi lapha. Uzukhipha uthi ngibani ngalokudizwa kuye vele ngiye lapha ngiyakongena ngenkani ufuna lo 40000. Yohola 3 months. 3 months umholo 40000 kuphelile. Neduma bacala khipha bacala ngawo babona amaphutha. Go home. Yeah. Hallelujah. But a permanent thing, le thing lebuya kuNkulunkulu ayiphele bazalwana ayi-expire. Yeah. Nangabe uNkulunkulu akubidele endzaweni lethi angeke ukhathale nabo labantu lophila nabo angeke bakhathale ngawe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Wahamba nabo Gideon. Bafika emfuleni bayakhaca khaca. Wathi uNkulunkulu ho ho ho. Ngicela uhlale la uma ubukele ngoba kubalekile ku-invigilate. Hallelujah. Uhlala nje ubuke ukuthi nje ngiko lokhu yini. Ungasheshi ukhulume. Wahlala Gideon wabinza. Wathi ke uNkulunkulu uyababona laba yi-300 wathi yes wathi ngibo labo. Wathi hawu uNkulunkulu manje li 7000 wathi wo. Ayisiyo mina lengifuna uhambe nayo. Mina ngifuna uhambe na 300 wathi yena hayi uNkulunkulu bancane. Ngoba that's the problem. That's the thing. uNkulunkulu uyamsebenza uthi imali incane. Uyathi uNkulunkulu uthi kule mali encane ngiyona to survive ngayo. Hallelujah. But wena ngoba ubuye kuthi no mina ngifuna kwami lokukhulu. Ngoba hlelo la uNkulunkulu abazalwana lifani nalethu. Uthi lapha Jeremiah 29 verse 11 nginehlelo lelihle lekuniphumelelisa. Lo lakunika kona uNkulunkulu esikwe kukulimata. Yeah. Ngokuthi kukuphumelelise wena. Glory to God. Amen. Singasheshe bazalwane kwenda live uNkulunkulu angakashongo. Ubona umuntu ushumayela kahle uthi I wish to be like this one. Uzungena ecathulela ngamele ungene kuto. Bakunike bathi hayi naku platform qhikithi wena sowile kuphelile. Why ufune into kungasisikhathi leso uNkulunkulu akubekele sona wena ufuna kuyigrab seyifike iyakusinza so uyacala uyablame ushift iblame kulabanye. Hallelujah. Amen. Kubalulekile bangcwele ukuthi silalele uNkulunkulu. Sinqoba ngaNkulunkulu. Gideon wanqoba ngenxa yokulalela uNkulunkulu. Gideon wanqoba ngenxa osazange athi khethele yena, wavumela uNkulunkulu ukuthi amkhethele. Nathi namuhla lentele kutokusho bangcwele asivumeleni ukuthi sikhethelwe uNkulunkulu. Angikwathi ufunani. But uma wena namuhla utathi inkosi ngifuna ukukhethelwa nguwe. Utawuba ne right choice. Hallelujah. Noma ngabe emsebenzi ungawujahi uNkulunkulu angakuniketanga ngoba utawuya uyongena endzaweni le wrong. Hallelujah bazalwane. Namhla sisele siyi-10 siyi-20. Itolo besiyi-100. Kungoba labanengi angisho singabajaji but abazange bafune kulalela uNkulunkulu. Bafune kulalela abantu. Kuthi bantu bathini, then baya ku wrong direction. Hallelujah. Kubalekile kumlalela uNkulunkulu. Glory to God. La kunentsandvo yaNkulunkulu khona kunebuhlungu ebazalwane. La kunentsandvo yaNkulunkulu kunebuhlungu. Akahlale kumnanzi. Hallelujah bangcwele. Kuba nema ups and down, kuyanyukela kuyehlela, lenye langa uva ngathi kuhamba kahle. But akusho ukuthi uNkulunkulu kushiyile. Uthambisile uNkulunkulu wathi angeke nginishiye mina. Ngitawuba nani. Sina ngithi lesiphasa ku position yethu. Bese siblame uNkulunkulu. Hallelujah bangcwele. Amen. Ake namuhla bazalwane sichoose wisely. Asukhethe wisely. Ubuka ukuthi uNkulunkulu uthini ngempilo yami. Nkosi ngabe lengikwentako ngiko lofuna kona yini? uNkulunkulu ngabe wena sokhulumile na? Give me a sign. Gideon wafuna isign uNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu ngabe ngibitwe nguwe. Nyalo ngitawubeka imadi la. Ngicela kuvuke ekuseni emadi imandi ngematolo ngale komile. uNkulunkulu wakwenda. Waphinda wathi Nkosi ngicela ungixolele. Haleluya bazalwane. Ngicela kuphindze ngibeke imadi. Njengoba imadi ngifuna yome. Haleluya bazalwane. Wakwenda uNkulunkulu. Ngoba kunetinto bazalwane lesitendako singafuni masayini. Wathi God give me a sign. Nangabe Nkosi lapha ngihambe ngafama la la funa ngicashwe khona. Ngabagijimisi abamfonele mina. Utobona uNkulunkulu santa kunike mara ngoba ngimele sogodlolo takuyalandzelela. Hey bathi konani? Yeah into hayi siko kwakho. Yekela. Hallelujah. Uba nepartner sengena kulokunye. Angeke wamgijimisane nayo, yona ingahluphi nakanye nje kucheck. Yekela. Hallelujah. Amen. Yekela. Ungayigijimisi into lengakufuni. Ngoba utawugijimisa inkinga. Hallelujah bangcwele. Amen. Uzincenge, uncenge inkinga. Glory to God. Amen. Kunetimo lesingena kuto. Hayi ukuthi ngoba kuyinsandvo yaNkulunkulu ebangcwele. Kuyinsandvo yethu thina lesifuna kwethu. Bese senama decisions, senama choice. La uNkulunkulu angakashongo ukuthi yena uthi nguye. Akufuneki sign uNkulunkulu ngaze umbude kathathu. God will give you a sign. Hallelujah. Amen. Uma sekakuniketile uthi Nkosi ngabe kungiwe ngifuna ukuthi nyalo kwenteke this. uNkulunkulu wethu faithful bazalwane. uNkulunkulu wethu usangeke mina uqela isinkwa ngunike litshe. Angeke uqela ifish ngunike inyoka. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu uthi lokho lofuna kona ngikunika kona. Glory to God. Amen. Uthi lokho lofuna kona ngiyakunika kona according to your heart desires. Le nhliziyo yakho lekufisa uNkulunkulu kwentani ukwakhela kona. Just be patient. Hallelujah. Tindoda uNkulunkulu tiyabeketelelwa ebangcwele. Tiyabeketelelwa. Uma ubeketela uNkulunkulu uyokuthatha kubeke la kule level ofuna kuba kuyo. Hallelujah. Siyasukuma sonke bazalwane. Semthandazweni. Uthi God help us. Kuthi sikhone ukuqonda timiso takho. Kuthi sikhone kubona lo wena lofuna kona singatihlelela ikhithini. Simtshela sithi uNkulunkulu let your will be done. Intsando yaNkulunkulu ebangcwele ibalulekile etimpilweni tethu. Izwe send ama wrong choices. Ngenxa yani yosintsando yaNkulunkulu asisayifuni. Sesifuna kwenteke yethu. Glory to God. Gideon wakhona kuhamba unqoba amaMidian ngoba alalele uNkulunkulu. Le nkosana lebekanayo wavuma ukuthi uNkulunkulu ayisebenzise banqoba emaMidian. Ngoba uthi uNkulunkulu lani babili nibathathu khona. Uma mine nikhona phakathi kwenu kude lekungihlulako. Glory to God. Amen. Siyahlabela bazalwane. Semthandazweni uthi Father help me. Ngiside Nkosi kuthi ngifune insandvo yakho ukuze ngikhone ukunqoba. Hallelujah. Ngoba insandvo yaNkulunkulu uma ufuna yona awuhluleki endleleni. Lezi thousands they will fall. Mara wena utawuba umile njalo, you remain standing. Hallelujah. Utawuma ngoba wenteni uthembele kuNkulunkulu. Singathembeli kule tinto tala kulomhlaba ebangcwele. Yebo tona siyafuna but ungathembeli ungaqike kwatini kwakho. Ake ufune insandvo yaNkulunkulu uthi Father guide me. Father teach me your ways. Uma uvumela uNkulunkulu akufundzise bangcwele, izwebhayo uyaqophelela la unyathela khona, la uhamba khona uyakhona kunaka. Hallelujah bazalwane. Ngiyathi uthi impilo imadima, ngiyathi uthi kukhuni ukuthi siphila la kulomhlaba. Bathi insanda yaNkulunkulu bangcwele sibekedeleleni. Sifuna lokunengi. But asilinzeni isikhathi saNkulunkulu nensandvo yakhe kuthi kube nguye la kasendelako. Glory to God. Siyathandaza sonke sikhulekela insando yaNkulunkulu. Wethembekile Jesu amalanga wonke amalanga Jesus. Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Jesus, Jesus, mighty name of Jesus.